Hey, wo bashana kushubile wo bashana omkhwanazi zenkunzi lezi wo bashana okudala kwasayinethwa imvula iumbrella zingayiphethe wo bashana forensic investigator wo bashana Paul O'Sullivan wo bashana inkonzo yomdabu wo bashana ngokudabuka Lego Island wo bashana eseyayitholela i-citizenship yala eMzansi wo bashana Enkosi Malanga le wo bashana i-connection enkulu ye-state sasemzansi wo bashana umsolwa kwi-Big 5 cartel wo bashana uPaul O'Sullivan wo bashana inkosi Malanga yomgulukuthu le wo bashana eyabanjwa 2016 Lego Oliver Tambo Airport wo bashana ukuthi inama passport amazwe awu3 ahlukene wo bashana uPaul O'Sullivan wo bashana usesiwe umkhwanazi wo bashana 10 million wo bashana for defamation of lawsuits wo bashana kulandela ukuthi wo bashana athi umkhwanazi wo bashana wadicilela igama lakhe phansi wo bashana walihudula ngesaka lapho umkhwanazi wo bashana aveza khona ukuthi uPaul O'Sullivan wo bashana wayingxenye yetulo lokuqumba umkhwanazi phansi wo bashana itulo wo bashana elahlanganiswa emzini wakhe uPaul O'Sullivan wo bashana icala wo bashana ekade licinezela umkhwanazi le-IP-ID wo bashana hayiziphatha umkhwanazi uthi angazodawa lo nobufakazi bonke mina balento engayikhuluma wePaul O'Sullivan ogada ngathi uthita abangathintwa lapha komkhwanazi omkhwanazi abavusi benyamazane beyicuphile umbhemu konke umuntu ufithi uhuluze ngesilevu phansi kuguge ianda ebhala ukuthi ngumgodoyi kantamolukhuni kukushubele akukho ukubambisana ezweni ubashana isazohlolonto ubashana basopa lo Kau plarm thoqas kubo bashana kusazoshuba